Ake ngibingelele uMagawula gijima umelaphi wendabuko. Namhlanje ngifuna sixoxe ngabantu abanokuba nephunga elibi. Inzima ke le ndaba ngoba sinabantu umuntu abenephunga elibi lize sale nasezimpahleni noma kuthiwa ufakile roll on lisale leli phunga elibi noma ngabe ugezile kodwa libe khona leli phunga elibi. Noma sekuthiwa uthola izinto zokufutha zokwenzani azama ukuyigeza kodwa leli phunga elibi liloku likhona. Manje singenze njani ke ukuthi siliswane nalenkinga ngoba abaningi abantu asebefikile bekhala ngale phunga elibi. Ngizoninikeza esinye nje isiluleko esincane. Ungahamba uya ekhemesi langakini. Ake uzame isibabuli. Uthatha isibabuli ekseni uthele half a teaspoon enkomishini ugoqoze namanzi bese uyaphuza uphuze njalo ekseni. Ngoba esikhathini esiningi leli phunga eliba khona iphunga elisuke lingaphakathi sokubalekile ukuthi sikhiphe lokungcola okungaphakathi. Uma soke wazama isibabuli sangakusebenzela khululeka ungakhathazeki ngoba la ekhaya sinayo indlela yokukusiza. Ake uhambe ke uye ekhemesi langakini uzitholele umsuzwane uthole uchitha iphunga uthole umnukela mbiba. Lezi impande zontathu bese uyasihlanganisa uyazipheka zibe into ozoyiphuza nje ekseni nantambama. Lapho ke ngiyazi ukuthi uzobuya uzobonga. Kanti ke uma ubona ukuthi kunzima ukuthi ungakhona ukuthi uzihlanganisele le nduku siyakhona nokuhlanganisela bese siyayithumela kuwe. Sithinte kuyo le nombolo ezovela sikuhlanganisele ungabi nenkinga yephunga elibi ngoba phela mawunephunga elibi uyasaba nokuhlala nabantu nokuvakasha ebantwini ngenxa yelephunga elibi ekubeni ungazenzi. Kodwa ke kukhona ukusizakala. Thatha nalithuba usizakale ungabi nenkinga yephunga elibi. Ngiyabonga. Kulela